Ngiyabingelela bazalwane kwelihle igama lomfowethu wethu uJesu Kristu waseNazaretha. Hleze kuyintokozo njalo ke bazalwane ukuthi ke sikhulume ndawonye. Ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu khona abatargetile ngalama teachings. Lethi izwi kaNkulunkulu enye imbewu yawela emeveni, enye yawela edwaleni, enye yawela endleleni, enye yawela emhlabathini ovundile. I believe ukuthi mangikhuluma nje na izwi likaNkulunkulu ngiyalihlwanyela. Kukhona abantu abawuhlobo oluyindlela, khona abantu abawuhlobo oluyidwala, khona abantu abawuhlobo olungameva, bese kuba khona abantu ke abawumhlabathi ovundile. Out of 4, 3 is wasted. Only one umhlabathi ovundile lapho izwi elawela khona lathela. So ke singakhuluma bazalwane, sikhulume kodwa ke ngokukholwa. Ukhona umuntu elwela kuye inhliziyo yakhe ewumhlabathi ovundile, elizothi mabe lifika kuye lithele ithelo zombuso kaNkulunkulu. Siyabonga egameni likaJesu. Kwenye ividiyo ke bazalwane ngikhulume ngendaba ye wise and the trusted teacher, that is mentor, umuntu obizwa kuthiwa imentor. Ngiyafisa ke kafushane ukuthi ke sibuke ukuthi ke uma ngabe umuntu ebizwa kuthiwa uwise, kusho ukuthi kune wisdom kuye. Bayathanda ke abantu emhlabeni ukubizwa ukuthi bahlakaniphile. Bayathanda futhi abantu abanye nabo ukuziveza bengabantu abahlakaniphile, okuthiwa bane wisdom. Bayathanda futhi abanye abantu ukuveza abantu abathile ababafevayo ukuthi babaveze bengabantu abahlakaniphile. Kodwa ngiyakholelwa ekutheni ukuhlakanipha okuyikhona khona ilokho okuvela kuNkulunkulu, ilokho okujabulisa kuthokozisa uNkulunkulu, ilokhu okwenza ukuthi umuntu athokozelwe uNkulunkulu, ajatshulelwe uNkulunkulu uma ngabe ephila ngalokho kuhlakanipha. Yes, ngokweBhayibheli mawufunda ama-Corinthians chapter 1 uzothola ukuthi kukhona ukuhlakanipha lapho umphostoli Paul mayeveza akusiyena kuphela. Kukhona ukuhlakanipha kwezwe. Kukhona ukuhlakanipha kwabantu abangakholwa inkosi uJesu. Kukhona ukuhlakanipha kaSathane. Mawufunda ngithi uEzekiel ngithi chapter 28, ngithi nobani no-Isaiah chapter 12 maphosisi, la okuvela khona icherub, kuvela khona icherub okwakuthiwa ubani uLucifer, okwakuthiwa wacorrupta i-trade yakhe ngokuhlakanipha kwakhe, ngobuhle bakhe nangokuhlakanipha kanjalo. So he had the wisdom, Lucifer. Lokho kuhlakanipha lokho corrupta ngakho abantu because yena usecorruptekile, kwavela ububi kuye, wacorrupteka. Now kukhona ukuhlakanipha okuvela kuNkulunkulu. Kule video ngifuna sikhulume ngokuhlakanipha okuvela kuNkulunkulu. Again njengalokho ngilicheckile igama makuthiwa khona umuntu ohlakaniphile, I mean makuthiwa khona umuntu okuthiwa imentor, ngathola ukuthi mina ngiqualify ukuthi ngabizwa kuthiwa imentor. Ngathola ukuthi sengibahlolile abantu abaningi abangabizwa ukuthi bayimentor kimi, because ngiyakholelwa ekuthenini umuntu oyibiza ukuthi uyimentor umuntu osehambe noNkulunkulu, uhamba nomoya oyingcwele, uhamba nenkosi uJesu, wazi wafika lapho ebizwa kuthiwa khona umfundi kaJesu, wazi wafika lapho khona la uJesu ethi khona umfundi akekho ngaphezulu kamfundisi. So ke kodwa ufika lapho elingana khona nothisha wakhe umfundi. So umuntu ongaba imentor engikholwa ukuthi kimina bese ngeneliseka umuntu osefundile, ngambotha ufundile impela ngokupheleleyo. Impilo yakhe siyafana nekaJesu Kristu lo esifunda ngaye eBhayibhelini, esikholwa ukuthi uyinkosi yethu, esimukele samvuma waba inkosi yethu. So ke lo muntu angaba imentor ngoba nginesiqiniseko sokuthi azobe ngifundisa khona ilanguage azobe ikhulumile uJesu ayikhulumile. Akangilahlekisi, akangidukisi,
kodwa ungiyisa kuNkulunkulu ophilayo, ngoba ayikho into engifuna ngaphandle kokuba kuNkulunkulu ophilayo. So ke nami ke bazalwane ngisemfundi kaJesu, angikafiki la ngithi khona sengifana noJesu Kristu ngqo, kodwa ngisakusebenza lokho. So kusho ukuthi angikaqualify ukuthi ngabizwa kuthiwa ngiyimentor kwabanye. Kodwa ke ngifisa ukusho ukuthi ikhona imentor engithembele kuyo, nomunye mayifika kimi enayo le mentor, ngingamethemba lo muntu lowo uma ngabe yena ethembele yo mentor ebizwa kuthiwa umoya ongcwele. Mentor is a wise and a trusted teacher. Uma lo muntu ethemba umoya ongcwele, imentor yakhe kumoya ongcwele, then ukukhuluma kwalo muntu sengingakwethemba ke. Sengasho futhi ukuthi uhlakaniphile, ngoba umuntu ohlakaniphile umuntu osaba uNkulunkulu. Umuntu osaba uNkulunkulu umuntu ogcina imiyalo kaNkulunkulu, umuntu owenza imiyalo kaNkulunkulu. Umuntu othuthumelayo, ukukhuluma into ekhulunywa abantu engayihlolile ukuthi ngabe uyamthokozisa uNkulunkulu. Umuntu osabayo, othuthumelayo, ukugqugquzela, ukukhuthaza, ukupromota, encourage izinto encourage abantu abangakholwa iNkosi uJesu emhlabeni. Engahlolanga ukuthi lezo zinto abantu abayipromotayo ziyintando kaNkulunkulu yini. Umuntu osaba uNkulunkulu umuntu onjalo. Umuntu ohlale phansi wahlola impilo ephilwa emhlabeni, wayiqhathanisa ngokwezwi kaNkulunkulu ukuze ahlukanise, njengokusho kumaRoma chapter 12 verse 2 ukuthi nihlolisise okuhle, okuthandekayo nokupheleleyo kuNkulunkulu. Okuthandwa uNkulunkulu, okuhle kuNkulunkulu, okupheleleyo kuNkulunkulu. So lo muntu uhlakaniphile ngoba impilo yakhe yonke uqaphela ukuthi ukwenza kwakhe ngakubi lokho okuthusa uNkulunkulu yini. Uma ngabe ezofundisa abantu, akhulume nabantu, advise, akhanselisha abantu, ukwenza ngokuthi izwi kaNkulunkulu liyakuvuma yini lokhu akhulumayo, kusentandeni kaNkulunkulu yini. So ke bazalwane, uma kuthiwa mentor is a wise and trusted teacher, ake sibhekele into ewisdom ke manje. Ngeke ube ohlakaniphileyo ungenakho ukuhlakanipha. You cannot be called a wise man without wisdom in you. So ke sizobuka ke manje kule video wisdom. Uma sifunda izwi likaBaba uNkulunkulu, u1 Corinthians chapter 1 verse 30. 1 Corinthians chapter 1 verse 30 lithi, but it is from him that you are in Christ Jesus, who became to us wisdom from God. Who became to us wisdom from God. uJesu Kristu weza kithi ewukuhlakanipha okuvela kuNkulunkulu. So uma sikhuluma ngomuntu ohlakaniphile, sikhuluma ngomuntu onoJesu Kristu. uJesu Kristu ukuhlakanipha okuvela kuNkulunkulu. Uma ufuna ukwazi ukuhlakanipha kaNkulunkulu, yazi uJesu Kristu. Uma ufuna ubizwe ngokuthiwa uhlakaniphile, yiba noJesu Kristu. Uma ngabe uJesu Kristu sehambile wanyukela ezulwini, uma ufuna ukubizwa kuthiwa you are a wise person, phela fundiswa umoya ongcwele kuphela. Umoya ongcwele kufundisa imfundiso kaJesu Kristu, efaka uJesu Kristu, ngoba mawufundisa ngoJesu ufaka uJesu kubantu. So uJesu Kristu akabe uhlakanipha kuwe yena yedwa. So ke angikwazi ukwamukela umuntu ozobuye ethi kufuneke ngiyohlala phansi edeskini ngifundiswe abantu abangafaki uJesu Kristu yena yedwa, abangafundisiwe ngokaJesu Kristu yena yedwa. So uJesu Kristu ngokusho kwezwi ukuhlakanipha kaNkulunkulu. So ke umuntu osaphinda futhi aye kwamanye ama-sources ayothola ulwazi khona, othi mawuthi uyahlola lolo lwazi, ulwazi olutholakala encwadini ezakhiqizo zabhalwa ngabantu abamphikayo uJesu Kristu. So ke angikwazi ukumukela lo muntu osakhuthaza into ekanjalo, ngimukele ngokuthi uhlakaniphile, unokuhlakanipha. Kodwa ngikwazi ukumukela umuntu kuphela ngokukaJesu Kristu, ngokwezwi likaNkulunkulu, onoJesu Kristu, afundise ukaJesu Kristu. And ngoba uJesu sehlele ngosomnene sikaNkulunkulu, kusho ukuthi ufundiswa umoya ongcwele. Umoya ongcwele emfundisa ini? Izwi likaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu uma ufunda uJohn chapter 1 from verse 1, eqaleni ulizwi wayekhona, ulizwi wayeNkulunkulu, ulizwi nguNkulunkulu. uJesu Kristu unguNkulunkulu. So uJesu Kristu ukuhlakanipha kukaNkulunkulu.
uma ukhuluma ngokuhlakanipha kaNkulunkulu ukhuluma ngoJesu Kristu. Right, uma ufunda lapha nama Colossians ngithi chapter 2 verse 3, Colossians chapter 2 verse 3. Right, lifundeka kanje, in whom are hidden all the treasures of wisdom and knowledge. Kuye kufihliwe yonke ingcebo yokuhlakanipha kanjalo nani nokwazi. Uma udinga ukuhlakanipha, uma ufuna ukubizwa ukuthi uhlakaniphile, then yiba kuye uJesu Kristu, ngoba kuye kufihliwe ukuhlakanipha konke nokwazi konke. Uma udinga ukuhlakanipha yonke into ekuthiwa uhlakanipha, uma udinga yonke into ekuthiwa ulwazi, lonke ulwazi ongasulidinge kukhona kuye uJesu Kristu. So ke umuntu engamukela abe imento, nomuntu engamvumela ukuthi mina ngibe imento kuye, umuntu ofuna uJesu Kristu ngokuphelele empilweni yakhe. Lo muntu uyaqualify ukuthi angaba imento, ngoba ukuhlanipha konke amagugu konke okuhlakanipha, ukuhlanipha kuyigugu, ukwazi ukuhlanipha, ukwazi nokuhlakanipha kuyigugu. So uma ngabe umuntu enoJesu, efuna uJesu, ufuna ukuhlakanipha okuphelele, ufuna ukwazi okuphelele, then lo muntu ke angakwazi ke ukuba uthisha, ukuba umfundisi, ukuba umeluleki, ukuba umqondisi, ukuba umsizi kwabanye abantu, ngoba akabasizi ngokuhlanipha kwakhe, abasiza ukuhlanipha kwabantu komhlaba kwezwe, kodwa basiza ngokuhlakanipha okunguKristu Jesu, okuvela kuNkulunkulu, uJesu Kristu evela kuNkulunkulu. So ke bazalwane ke kule video ngifuna ukuveza lokho egameni kaJesu ukuthi once you call a person a wise person, a wise man, that person must have a wisdom in him or her. Then kuye kufanele kube khona ukuhlakanipha. Then ikuphi ukuhlakanipha esikhuluma ngakho? Sikhuluma ukuhlakanipha okuqoqwayo emhlabeni. Abantu abamosha isikhathi sabo befuna lokho ukuhlakanipha, kufika usulokufa bafe bakushiye. Uma ngabe behamba nakho, bahamba nakho akubayisa uNkulunkulu ophilayo ezulwini, kubayisa ekulahlweni kwaphakade esokweni, ngoba ukuhlakanipha kwalelizwe. Kodwa ngizophakamisa ukuhlakanipha okunguKristu Jesu, abantu okubayisa kuNkulunkulu ophilayo, ekuphileni okuphakade. Okumele abantu bachithe isikhathi sabo befuna lokho ukuhlakanipha, bezihlupha ngakho ukuhlakanipha okunguJesu Kristu. Right, uMatthew chapter 11, ngokaMathewu chapter 11 uverse bani, uverse 20, uverse 19, ithini inkosi uJesu la? Ithi, asifundeni bazalwane, inkosi uJesu ithi lana, the Son of Man came eating and drinking, and they say, here is a glutton and a drunkard, a friend of tax collectors and sinners. But wisdom is proved right by her actions. But wisdom is proved right by her actions. So umuntu angazibiza ukuthi uyimento kwabanye abantu, but uma ngabe ezisho ukuthi uyimento, uzisho ukuthi uhlakaniphile futhi uthembekile, uthembakela ngathenjwa. Ukufundisa kwakhe ukufundisa okungathenjwa. Kodwa ke umuntu mabizisho kanjalo, sizobona ngani ngomphumela wokuphila kwakhe? Sizobona ngani bazalwane ngomphumela wokuphila kwakhe? Njengoba ngikhuluma manje bazalwane namhlanje ngithi umhla ka-16 January 2026. Usungayibonela ke nawe ke, umuntu ethi uhlakaniphile umuntu ofundiswa ngoJesu Kristu yena yedwa. Njengoba kumhla 16 January 2026, uma ngabe uzisho ukuthi uhlakaniphile, manje pho kuvelaphi ukuthi ke uhambile register ingane zakhe esikoleni sabezizwe, iyofundana ingane yakho lapha? Sibuya kwi-festive season, kade ucelebrate, abanye besema holiday boyijabulisa, besho ukuthi ifamily what gathering, isikhathi semindeni, sokuhlala komindeni. Ngakuba uJesu wakhuluma lokho, ngakuba uJesu wakwenza lokho? No, uJesu akawenzanga. uJesu wathi ongithandayo ugcina imiyelo yami, thabatha isiphambano sakhe imihla ngemihla ungilandele. Right, ngakube le mento ebizwa kuthiwa imento, ukumentorisha kwayo ukugqugquzela abantu njengoba kuvuliwe nje, abaningi bavulile emsebenzini, sebebuyile emsebenzini, bavulile ezikoleni,
kade bevalile bengothisha sebebuyile emsebenzini. Ugqugquzela abantu lo muntu oyimentor ukuthi ukuze ube nekusasa le right kulonyaka you must do something. Zama ukuthi wenze something empilo yakho, hamba uyo-register, hamba uyofunda, qala ibhizinisi, yenza okuthile okuzo improve impilo yakho. Ilokho khona uJesu Kristu akufundisile. Now uma kuthiwa umuntu onjalo uhlakaniphile, laba bantu abaluleka ukuthi abafundisa ukuthi banake iminako yalelizwe, mawufunda uMathewu chapter 13 verse 22, banake iminako yalelizwe, babe busy ngayo, bagcine sebeyimbewu, sebeuhlobo lwembewu olwele emaveni, ngoba ukukhohlisa kwengcebo yalelizwe kuyabaminyanisa. Wena ke uyibiza uthi uyimentor, ubagqugquzela abantu ukuthi banakele umnako leyo. Ngakube iyona mentor right lena, uyimentor right kubantu. Yilokho nomoya ingcwele akufundisayo, yilokho uJesu Kristu akufundisayo. Kodwa uJesu Kristu wafundisa ukuthi akulandelwe yena imihla ngemihla, kuthwala isiphambano imihla ngemihla. So bengifuna ukusho lokho kule video basalwane. Ithi inkosi uJesu ukuhlakanipha uziveza kuzibonakalise ngezenzo zakho. Uma ngabe umuntu enokuhlakanipha kaNkulunkulu, simbona ngokuthi ulandela uJesu Kristu, ufuna yonke into ekhuluma ngoJesu, edumisa uJesu Kristu, ufuna ulwazi oluvela ngoJesu Kristu kuphela. Nangoko umuntu ohlakaniphile. Umuntu ohlakaniphile umuntu ukufundisa kwakhe, ukukhuluma kwakhe konke kuyisa abantu kuNkulunkulu ophilayo ngoJesu Kristu. Ufundisa amazwi kaJesu Kristu, ufundisa intando yezwi kaNkulunkulu. Nangoko umuntu ohlakaniphile. Siyabonga basalwane egameni lenkosi yethu uJesu. Amen.